asiphinde sibingelele kuba abukeli be Transformation Live. Siyasicela ukuthi ni like before ni ubuke ivideo yethu. Izinkulumo ke sikhuluma ngazo. Sikhuluma ngeinkulumo eziqwashisa kakhulu abantu ngendlela ezahlukene. Saqala sikhuluma ngejele. Kodwa ngenxa ukuthi ukuba sejele akuqhamuki nje akuveli nje kwehle kodwa kusukela ezintweni esiphila kuzona emakhaya izinto esi-involved kuzo ku everyday life and all that. Ingakho sesifunda nezinye izindaba ezithinta impilo nje yomuntu ngoba ukuboshwa nokuyithola ususejele kuqala khona la uqhuba impilo nje yakho ya normal. Ngelinye ilanga ngabhala udaba lwenye insizwa yase ngibhala ngodaba lokuqomana ku Facebook dating. Siyazi ukuthi abanye kulento yoku date on Facebook bayaphumelela abanye. Abanye baba nebhadi lokuthi adate umuntu kanti umuntu unenhloso ezithize mayifika le phambili umuntu afika anqunywe. Anqunywe mhlambe kwenziwe human trafficking kwenziwe noma yini. So ezinye zeindaba suke sifundela lokho. Nanokuthi umbona ngani umuntu ngoba kukhona abantu abadatana on Facebook beze bedatana real iphumelele into yabo ngoba bebe nenhloso enhle bobabili. Ngake ngabhala nje ngenye udaba lensizwa eyasithumelela lona eyasuka enquthu yayiNewcastle iyolanda intombi iyobona intombi yayibona ku Facebook. Isifakele ngisho imali yokuthi ize mayifika intombi ifika iphekezela indoda yayo. Kodwa yayibiza ngobhuti nendoda ya understand ukuthi hayi masifika kulo kusho intombi itshene isoka yathi yazi khona ubhuti ozala unemali wena thana ubhuti yafike nangempela indoda yathi ubhuti nale ndoda mayisixoxela ithi hayi le ngafica intombi eNewcastle engangibone ku Facebook ngafike ngathola yaphuma kubo ihamba nobhuti wayo. Ngabe ngisakwazi ke nokuyibona kahle ngayishiyela imali kanti mangithola kuyona ubhuti wayo yisoka layo. So ziningi izinto oyithola kulento ye-Facebook dating. Ukuqwashisa ke abantu abasha ngizofunda olunye udaba oluthinta yona le ndaba ukutholana ku Facebook. Isihloko salo sithi usizi lwentokazi yasemthwalume eyavakashela indoda eyayithola ku Facebook yaseNewcastle kanti indoda inesende. Isende ke basazi abantu but mungasazi uzodibana nomuntu onjalo ungaquleka ngisho ukuquleka. Isende basazi abantu lokho kuvukala la ngaphambili. Isihloko sisho njalo usizi lwentokazi yasemthwalume eyavakashela indoda eyayithola ku Facebook yaseNewcastle kanti indoda inesende. Yasibhalela ke lentokazi ithi nayo emva kokufunda indaba zethu ithi Butmenzi nethimba lakho sengilubhala okwesibili manje lolu daba lwami kuwena ngethemba lokuthi uzolushicilela njengabanye besizakale ngemibono. Mina Butmenzi ngo2021 ngacishe ngashonela esibhedlela emshiyeni. Ngangiphelelwe umoya kungasaphefumuleki kodwa ngenhlanhla ngasinda. Udaba lwami lukanje kusho ukuthi ngo2021 July ngathola inbox ngibhalelwa umuntu wesilisa nje engingamazi. Wangibingelela wazichaza ukuthi ekhaya kubo kusePortshepstone kodwa yena useNewcastle ngokusebenza. Nami ngayichaza ukuthi ngingowasemthwalume. Saqala ke kanjalo saxoxa ku inbox sasesinikana izinamba sagcina sesixoxa ku WhatsApp. Ubhuti wabantu into wayengincoma yona Butmenzi ngangiqala ukuze umuntu wesilisa engincoma kanjeya. Wayefika cele ukuthi ngimsendele ipic yami ngiyisende emva kwalapho ubhuti angincome kamnandi ngize ngizizwe ngiba namahloni.
ahambisana nokwesaba ngiyibone ngibalekile kuye. Ngelinye ilanga lo bhuti wake wangincoma ngisembhedeni nobaba wezingane zami, enganakile nje ubaba wezingane. Ngathi uma ngingena ku WhatsApp wami ngifica lo bhuti usehambe waya ku Facebook wami, wafike wathatha izithombe zami wase engisendela zona ku WhatsApp, wase eyangincoma lo bhuti. Yazi ngavele ngehluleka ukuzibamba, ngamoyizela bhuti menzi, ngaze ngakhohlwa nokuthi kambe ngilele nomuntu. Kuyenzeka ke lokhu mawusuke usothandweni ulusha uyithole ngenxa ukuthi nisuke sinijwayelene kakhulu nomuntu wakho, seningasanaka nje manje sembhedeni, nomunye ubusiness phone na ubusiness phone, kanti wena usuthola umuntu omusha uyithola ususmile. Ithi ke lentokazi ngangiqala MC ukunconywa yinsizwa ngize ngishiselwe igazi, ngizwe kufutha yonke indawo, kube sengathi ngingaya kuyena. Wathi uma engibuza ubaba kaBoy ukuthi ngichazwa yini efonini, lwangithi heqe uvalo, kwasho ukuthi vele akasiyena nomuntu othanda ukubuka ifoni yami, ngoba ukuba wayicela ukuthi ngimbukise ngangizoba senkingeni ngoba nesikhathi sokudiletha sasingeke sibe khona. Bhuti menzi wangithambisa ubhuti wabantu ngokungincoma usuku nosuku, ayinami ngagcina ngavuma sathandana. Sasendelana nje izithombe kwaba right nje, ngaze ngamsendela ngisho nginqunu ngigeza. Kuthe nje ngoJuly ngomhla ka25 ayilo bhuti wathi ucela ngimvakashele eNewcastle. Wathi inkinga manje usezohamba eNewcastle useyosebenzela eLimpopo, ngoba yena umsebenzi wakhe ekhampanini yakhe uyamhambisa ngoba bayakha. Ayinami ngenze iplan because wangicela kuyisonto. Kwathi ngomsombuluko ngathi kubaba kaBoy ngicabanga ukuya kwa-aunt wami e-Eastern Cape kunomshado khona ngeweekend. Vele ubaba kaBoy angihlali naye endlini, uza ngokuvakasha. Athi ubaba Boy angihambe ngoLwesithathu. La ngempela MC ngamtshela uGayi ukuthi ngizoza ngoLwesithathu lapha eNewcastle, wase engifakile imali yokugibela. Ngicela ungayidaluli imali. MC kwakuse Newcastle angazi nokuthi kungaphi, kodwa ngahamba ngaze ngafika. Wangilanda edolobheni uGayi, saya naye endlini yakhe. Wayenemoto lo bhuti. Ayisesisendlini ubhuti angisazi amahlona angaka wayesewathathaphi, ngoba wayeke engifonele sixoxe kuze kube late uma ngingedwa endlini masikhuluma efonini. Ayike bhuti menzi kwathi uma ngiqeda ukugeza wangiphakela ukudla ubhuti ngadla. Shame engave romantic lo yabhuti. Kwasho ukuthi ngikhathele, indlela ibinde kakhulu. Ngathi ukulinda phela ukuthi ubhuti lona uzongibhudukeza njengokungijaha kwakhe kuFacebook ukuthi ngimvakashele. Wathi esuku ubhuti wathi usageza nakhona usho ngoba esengibona ukuthi ngiyazela. Kushuthi nami ngazumeka ngisembhedeni cause vele ngangizishayela nje nqunu embhedeni, ithawula engangilibhincile sengilisusile. Nasendlini kuhle kuclean, nombhede unuka kahle, enilokho engicabanga ukuthi kwangilalisa. MC lapho engaphaphama khona cishe kwase kungo-12 ebusuku. Ngiphaphama ubhuti ulele eduze kwami, uyahona ubhekele ungiflathele. Ayinami ngikhumbula ukuthi hayibo, kambe ngiseNewcastle endodeni entsha. Cha, ngizizwe nami ukuthi phela manje ngiyamfuna uGayi ukuthi siqale senze umkhuba. Ngase nginokuzicabangela nje ukuthi mhlambe ngaphambi kokuthi alale uGayi mhlambe wazama nje ukungithinta, waseyikiswa ukuthi sengilele. Ayingisondeleke MC kubhuti, ngimuzwe enyakaza sakuphaphama bese ngiyamlinda ukuthi uzophenduka phela bese siyabambana. Angaphenduka ubhuti. Mina ngivele ngiqale ngimubambe bese ngihambisa isandla ngifuna ukuyobamba induku yakhe. Ngathi nje uma ngisijikisa ngale isandla ngavele ngezwa igquma nje elikhulu engingazi nokuthi likanjani. Wavele wasisusa isandla sami ubhuti, kodwa ngayizwa nje into engajwayelekile kuyena, ngaze ngethuka. Ayike MC ngabe sengethuka
kodwa ngabuye ngazitshela ukuthi mhlambe yimina engimthinte kabi nganganaka. Ayingathi uma ngizwa phela manje ukuthi ngifuna ngabe siyabambana phela manje, ngathi ngicela ngahag. Ayiwathi mayiphenduka ubhuti ngavele ngabona into engingayazi kusukela ezansi kwenkaba MC iguludla elivala yonke indawo yamasende. Angiyazi le nto. Inkinga ke ngathi ngisasangene kanjalo ivele ibohle lento, kanti kusho ukuthi uma evukelwa ubhuti yayivele yenyuke kakhulu lento. Yesabeke kuze kube sengathi kuzophuma isilwane esingangengane phakathi kubuye kwehle. Angaze ngilale ebhuti ubusuku bonke. Kwathi noma ethu uyangichazela ubhuti, ngangivele ngiqhaqhazele kube sengathi ngibone inyoka. Ukusakwaziwa yimi bhuti sengibuya. Vele nemali wayenginike yona ubhuti lona yayiningi ukuthi ingangifikisa eThekwini. Nakhona eThekwini ngacela umngani wami onemoto ukuthi angihlangabeze naye, wafike wangibona ukuthi ngine trauma. Wavele wangisemshiyeni la engacishe ngafela khona ntambama ngabo 7. Umngani wami ngisanda kumtshena manje ukuthi ngangekade ngibone imihlolo eNewcastle. Uguy angiphindanga ngaxhumana naye cause ngavele ngesaba nje. Ngangazi nanokuthi ngizothini kuyena. Yazi kuze kube manje indlela engisaba ngayo ukubona umuntu wesilisa engingamazi nje enqunu, ngivele ngibone ngathi ngizophindwa ngesakuqala. Udaba lo lesalisendelwa ngeyintokazi nalo olusukela kulento ye-Facebook dating. Cabanga ukuthi umuntu observant uyaqaphela ukuthi iziphi ezinye zezinto angayilindela kumuntu osuke umthole ku-Facebook ungamazi. Thank you.